Tonto Joselinda Veshisayo Nomisimos Matonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele nakubathanda umculo maskandi kule channel ekulethela zonke izindaba ngokwehlukahlukana kwazo. Engize nazo namhlanje ke zithi ke EMK ibigcwele lapha ke iTheku lonke, igcwele ke imigwaqo yonke, ivalwe imigwaqo yonke ke EMK ke igcwele ke imigwaqo. Njengoba ke ubona mbukeli kule ya video ke itoyiza lapha ke ithi ke sifuna ke uzuma yona ke EMK. Awuthi ngehlele ngezathi ke mbukeli ke sesohlangana lapha ke ezathi comment section sizo uvula ukuthi ngabe ukhona yini lesa siphithiphithi esenzeka lapha ke khona ke eDubane ke eThekwini njengoba ke EMK igcwele khona. Nansi ke ivideo engikuphathele yona mbukeli ke bezingakho ebengize nazo namhlanje. Siyabonga. This is a peaceful march. It's a peaceful march for the vote taking. It's in Durban.